Sanibonani guys, igama unqobile ngiphathela amazwi la kwababa angomhla ka-4 August. Mabongazi ukhethiwe uhlala eduze kwakhe wamcela ukuthi akhulume ukuthi yini le ebaxabanisa nozwelakhe. Ugirl waqinisela nje wangafuni ukusho lutho, wathi ma ngiyacela ngitshele phela, yazini kulungile ngizohamba ngitshela umxolisi umyeni wami ukuthi namhlanje ngeke ngize ngibuye ekhaya, ngizohlala la ngikade. Wathi Khethiwe hamba. Wathi ma ngizwanga ngithi hamba Khethiwe. Hawu ma, ngobani manje ngoba phela ngithi ngizokusiza la. Waqede lapho wasukuma phansi uMambokazi waya kwenye indlu ene-sliding door efuna ukuvalela uKhethiwe ngaphandle. Wavala, uyazivala nje lesi sicabha, uyagqirha uNtombo uthi akuphefumuleki. The uKhethiwe mezama ukusifosa ukuzivula lesi sicabha, phela uyabona umama nangu uyafala ngaphakathi. Wathi ngithi Khethiwe hamba. Hayibo Mambokazi, umane nje uKhethiwe wayefunda ibhaliwe incwadi ukuthi akadingeki kuloya muzi. Wahamba wakhala-ke uMambokazi la. Hayibo guys, ngalena-ke uZwelakhe uhambile waya kwisithandwa sakhe uBahumi. Mefika khona-ke wamtshela ukuthi ayikho indawo ebengingaya kuyona ngithi angize la kuwena. Ayi uBahumi-ke wawumuntu o-understand-ayo, wabuza ukuthi kodwa uma wakho utheni. Wathi hey ma, akafuni nhlobo ungitshela iqiniso, ngiyabona ukuthi ufuna ukufa nayo le ndaba ukuthi ubani ubaba ongizalayo. uBahumi-ke wamnikeza ihagi. Hhayi impela-ke wazama ukuthi aphole enhliziyweni uZwelakhe. Ngalena-ke emzini kaKhethiwe, uKhethiwe uhlambulukile kumyeni wakhe umxolisi, wamtshela ukuthi yeyi uma abe noZwelakhe abazwani, kuxabene ububende, angaze ngibabone benjeyaya. Uthethe umxolisi, yazi ngampela uZwelakhe udistant nami nje, kade ngimtshelisa sihlangane njengamajida kodwa hhayi uyangiqhelisa. Wamane wathi uKhethiwe, yabo myeni wami, wena ninoZwelakhe nazwana nabangani, kanti uZwelakhe uyamdinga umngani njengamanje, bengicela uhambe uyomcheck-a. Wathi hayibo angithi nje uyangiziba. Wathi ngiyacela ngicela uhambe uyombheka. Guys, umxolisi-ke wenza njengoba etshelwe unkosikazi wakhe. Uthe mefika laphaya e-ofisini yamfica uZwelakhe hhayi impela akekho muhle ebusweni. Wambuza, kwenzakalani ngawe mfowethu? Uyasho ukuthi heyi ziningi kakhulu izinto ezenzakalayo engqondweni yami njengamanje kuhlangahlangene. Wathi khuluma nami phela, kwenze njani? Hhayi wangapholisa amase kuZwelakhe, wamane wamnikeza nje ifoni enama-result e-DNA. Washo ukuthi-ke hhayi njengoba ubona nawe bafo angisiyena wakaMkhize. Wathi hayibo nini manje ngoba phela siyamazi uMkhize ukukhulisile wena. Wathi-ke nami bengitshela ukuthi ubaba wami naye futhi uMkhize nginesiqiniseko sokuthi uhambile nje emhlabeni eyitshela ukuthi ngiyindodana yakhe uma kahle kahle siqambela amanga sobabili. Ha! Wathi kodwa ngeke ngiyikhola yonke lento. Wathi nami bengingayikhola kodwa-ke nayi i-DNA test result iyaprove ukuthi angisiyena wakaMkhize. Angazi ngenze njani mfowethu, amalobola aseseduze a-next week, angazi noma ngiwahlehlise noma ngenze njani. Wathi lalela mfowethu, wena uZwelakhe wena. Wathi windoda wena, akekho ongakutshela wena uZwelakhe. Wathi ehe ngiyazi nguZwelakhe. Wakwabani isibongo? Ngizothi nguZwelakhe wakwabani isibongo? Kona mengifika laphayana ngithi ngiyolobola uBahumi ngizothi uZwelakhe wakwabani ozomlobola? Eish, wathi blank kumxolisi, ngoba ngampela yonke indoda kumele ibe nesibongo sayo. Guys, ayakupheli-ke lapho. uBahumi uke wafika kuZwelakhe ezomqinisekisisa ukuthi ungakhathazeki, mina nje inhliziyo yami unayo, like inhliziyo yami eyakho. Mekuwukuthi wakaMhlongo noma wakaNdlovu anginandaba, mina ngifuna ukushada wena, hhayi isibongo sakho. Ayi-ke uZwelakhe wathola ukududuzeka-ke kuleyo ndawo, kodwa still akavaze angafuni ukuphindela kuma wakhe, ephinde futhi athi ukumconfront-a kabili kathathu ngale ndaba. Oh Mambokazi, uMambokazi guys uvelelwe. uKhethiwe naye uke wafika khona ezombuza ukuthi hayibo ma, ngampela kwenzakalani? Wathi nje weKhethiwe awuhambe unake iy'ndaba zasemshadweni wakhe, uphume emzini wami, unomuzi wakho wena, eza kwami awuphume kuzona iy'ndaba. Hhayi uKhethiwe waphoxeka futhi, kodwa uZwelakhe uthe mefika kuyena uMambokazi umfica kahle umoya uthe ukwehla kancane. Wathi we ma, awungitshele ngampela, uzongitshela nini iqiniso? Hhayi wathula nje uMambokazi. Wathi ngiyabona into ebuhlungu kakhulu ukuthi uqambele amanga ngisho ingane yabantu, ingane yonkosikazi thizeni, ikhule yazi ukuthi ikushadile wena.
wazala abantwana bonke labantwana abayo. Uyamyeka nje ubaba uyangifundisa ukuthi ngiwuhole kanjani lo mndeni, ngirane kanjani amabhizinisi, ube wazi kahle ukuthi-ke angizalwa uyena. Unesibindi wena muntu wesifazane. Kanti ngampela uphi lo muntu wesifazane lo wangikhulisayo ngoba ngimboni la eduze kwami. Wena ubuyinsika yami wena mama. Wena umama wesonto. Amanga kuwathathaphi, Hayi waphatheka kabuhlungu nguye umambokazi ezwa lamagama aphuma kuzwe lakhe, kwaqathaka ngisho unyembezi. Sesuka lapho athi uzwe lakhe, yabona nje futhi mina ngicela ungaphinde ungikhulumisi. Uze nje ungitshela ukuthi ubani ubaba ongizalayo, ungangikhulumisi mina. Ayi, umambokazi wathi khabazela, wathi ayi. Kwalelo gama elithi khabazela selamnyanyisa kuzwe lakhe ngoba uyazi manje ukuthi akasiyena wakamkhize. Uyabona ukuthi kwalesithakazela simfanele. Umane nje wabeka izandla emoyeni mezwe embiza ngokukhabazela nje, wamvimba wathi nje stop right there. Waqeda uzwe lakhe wayideda indawo, wahamba waye upstairs ekamereni lakhe. Guys, mambokazi, manje-ke okuwe sikunayo konke ukuthi uzwe lakhe le ndaba usephinde wayitshela omunye umuntu-ke ongesilona ngisho ilunga lomndeni. Umxolisa ngimthembi guys, ngathi uzophahluka. Futhi nje umuntu oqala azophahluka kuyena-ke kodwa ukhethiwe. Emva kwakhethiwe-ke uba ngeke ngaphahluki nakuma wakhe omzalayo, and uma wakhe undaba guys. Yazi meke wayizwa le ndaba uzogijima ayoya kubo kaDumisani ayoxoxela-ke umkhozi wakhe phela unkosikazi kaDumisani-ke, then umphakathi wonke-ke uzobe usuyayazi le ndaba ngoba nje yena uyi-newspaper-ke, hhayi akacushwa ku-girl. Yeyi, omama besonto nje one by one uzobe esiya kwi-WhatsApp group abasendele le information. Anyway, ahlalele ethembeni ukuthi-ke akekho ozoyizwa le ndaba, izogcina nje emndenini wakamkhize lo walaphaya kamambokazi, kugcine lapho nje manje kusuka manje. Guys, akupheli-ke lapho. Umhlaba bake bamconfront-ke namhlanje, confront uma wakhe mayelana nokuthi usethola umsebenzi omusha. Ushilo wathi hey, ubaba wakhe akayazi lento ukuthi indoda isebenzele enye indoda, impela idlondlobale ngenxa yethu ukuthi ukuze indoda yakamkhize. Ubaba wakhe wafundiswa uyise ukuthi kumele kusimamiswe ibhizinisi lasekhaya kini. Manje wena mawuphuma uye ngaphandle uyosebenza khona kumphathi kahle ubaba wakho, futhi kakhulukazi njengoba nje engasasebenzi eqoshiwe eMkhize Logistics. Yabona nje ukuthi wena usuyi-breadwinner nje kuyamhlukumeza. Umhlaba-ke uhambile-ke waya kubaba wakhe umtshela ukuthi sengiyazi ukuthi kungani ubuluke uthi asisebenze lapha eMkhize Logistics, kodwa-ke baba ngithi-ke awukuthatha ithuba usebenze nami okwamanje ngoba usahlele ekhaya kule nkampani engisebenza kuyona. Uzothi mase sewubisiwe-ke khona emsebenzini bese uyayeka, like uzama ukuthi yabo wambisa isithunzi sokuthi abe indoda lapha ekhaya engaloke njalo chelela amaflawa, evukuza ingadi yasegcekeni, kube khona abhizi ngayo. Mande-ke abuyele ebhizinisini lakamkhize ngoba ngathi vele uzobuyela since uzwe lakhe esazi ukuthi akasiyena wakamkhize. As soon as le ndaba iphahlazeka everywhere, uDumisani uzongena nje hey ngelikhulu iqholo lalela bhizinisi, asho ukuthi-ke uyena odeserve ukulirana ngoba akumelanga lirane umuntu ongazalwa khona. But guys, sizohlala nje thina silinde sibone ukuthi-ke how will all of this unfold. Okwamanje sizowaphetha lana kaMaZwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama wanqobile nginiphethela Mazwibela kwababa